Yey, wentombi, sanibona niyaphila kodwa? Yebo siyaphila. Hayi ngiyaphila. Ase nimbona nombuso, yazi ekhaya bakhathazekile ngaye. Futhi selokhu wahamba eyothenga isitolo. Konto hayibo, umuntu ongahamba isikhathi esingaka eyothenga isitolo manicabanga nini? Unombuso. Hayi lutho sikaze simbone. Mina sobe ngamgcina kwakunini. Thangi. Hayibo, ongenza kanti usophindile kuleli shende lakhe? Yebo kanjani waphela wakhuza? Mhlawumbe usekhaya wena uphambane naye uphuma. Uqinisile uzobathini? Ongenzeka nje wena uthi uthe uphuma waphambana naye. Phindele ekhaya umbheka. Akunankinga. Ngiyabonga ngizokwenza njalo wentombi. Ngiyabonga niyezwa nisale kahle. Okay, nawonga. Hayi. Siyamazi. Nombuso. Wathi ngasho ucela mina. Kodwa nathi la sofana sakubeni mina. Aze kufube muzi la.